Usisi wakho uzalwa naye endlini? Yes, ngizala naye endlini. Like umama oyi-1. Nobaba oyedwa? Yes. Oh, wenzani usisi? Okay, usisi une-boyfriend, right? So njengoba ine-boyfriend yakhe banengane. Njengoba benengane i-boyfriend yaphanda, right? Okay. So usisi-ke wase evukwa ukucheat, right? Okay. Yes, kahle kahle ucheat nomuntu like ongawona wala umuntu okhamba. Yes, so benaye wagcina sekutheni uyamitha. So nje bese mitha ke wase kuphoqa ukuthi akatshele umfana ukuthi ingane yakhe kungayona yakhe. Okay, so ubethana nobhuti wala ongayena owakhamba mase eba nomunye ubhuti okhamba ke shothi bewo2. Yes, okay, bese eyamithela ke. So ngizomthiphisa nje ukuthi usiswami impela kodwa like into ayenzayo la ngibhale le show ngifuna ukukuchazisela ukuthi usiswami uyakuchithela. In fact sekwafika le ndawo ukuthi aze amithi. Nalokho umithela umuntu ongaphandle like umuntu okuhamba. So ngibonile ukuthi umuntu right, so ngibona ukuthi nje angichazele le ndaba because ayingiphathi kahle. Since nje nami ezinto engizokufunda ungisiza ngikhala kuwena yabo nami ngeke ngike kuphoseke kuwena nje kanjalo. So bengizokuchazisela nje ukuthi usiswami khona umuntu ajula naye and lo muntu ajula naye owangaphandle umuntu okufika since sebehambile ke usemithi. Bengithi ngikuchazela lokho nje. Siswami angazi ukuthi ngingathini manje kwalento bengingayazi. Ngiyaqala ukuzwa today? Ngiyaqala nje ukuyizwa lento. Ufila kanjani? Engihluku kakhulu, ngihluku. Ngihluku. Iphela nje nje. Awufisa ukuthi uzibuzele wena uthole ukuthi kwenzalani kuyena kuqala kuyima uthatha isinqumo. Hayi ngoba ngeke ngeswane. Ngenzweni? Ngeswane kuzoba inkinga. Kunenhliziyo ekhulu kakhulu. Yembuzo usuthini? Hayi ngiyamuzwa. Ufila kanjani? Kona kubi kakhulu. Feel bad guys. Awukho right? Ngikho right. God like sometimes angibelieve ukuthi usiswami lo wenza lokhu like ngakhula naye ngiyamazi ukuthi umuntu ngangacabanga ukuthi sometimes uyokacabanga izinto ezithense kanje like enze izinto ezithense so so yeah. Uyamuzwa usufila kanjani? Uyamuzwa uthi yena ufila kanjani? Ngiyamuzwa mama. Kusho ukuthini kuwena? Inkinga lami ngifuna ukumbuza ukuthi ngoba inkinga wayenayo inamba yami. Kuze kwenziwa konke lokhu wayengitshela ukungifonela ya. Kahle kahle ngathola yabo ngangabi nayo ishow. Ngiqale ngifune ngithole iproof yalonto engisho yabo. Ngaze ngathola ke ukuthi kukanjena kanje. So ngazi nami angicabanga ngabantu ukuthi ngifonele ngixoxele yabo. Ngiyaxolisa ukuqhatha. Uthe uzibhekele mcha? Hayi lutho manje. Lutho. Wasimala bo. Ngiphendula. Hayi lutho Nkosi yami lutho. Uyazi naye siyazwana nje lokho right and now sithi ngitshela ukuthi angimfonelanga again umuntu engimfonela sonke isikhathi yabo because ngiya understand ukuthi abakumele sibe closed kakhulu yabo yonke lonto leyo. So sometimes ngimfonela mhlambe makukhona usizo ngidinga ke nakhona ngiqala kusiswami yabo ngithethe yazi ngidinga izinto mhlambe sengayithola kena yimvumo ukuthi ungaya umfonele. Okay.